Mama. Acho muito. Nesse lado. Akho nto yenzekileyo mfethu. Uyithini ke le nibuyelene okanye? Okay. Gqirha basebizi ngapha phakathi. Zuleka uvele collapse bengakwazi nothetha. I don't know what to do. Bathi ke ngoku ugqirha yini? Abakathethi niks. Bekufanele uba kwi-graduation party kamama wakhe. Ufuna ntoni kwakho? Bezonibona tha. Sabe kutheni? Khona utheni unganxibanga? Diphendule la. Stop. What happened? Oh, wena uthathe advantage omntana wami wena wa collapse. Guys. Unte kuzo ngamanyana ngoba yazi nje sigcine kudala ukuhlala ndawonye singumndeni ngesidle nje kube mnandi. Hey, yazi ukuthi ngithole kanjani ke mina ngithola isimemo sokuthi angize ngizodla isidlo sasebusuku nani. Hayi kwena mesesithi isikhathi. Ngasikhumbula phela ndodana. No, kakhulu. Benginikhumbule kakhulu nawe. Bengithi ngizolibe nginifonela kwasho ukuthi umuntu vela abe matasatasa yabo. Yeah. Awusho ke. Zihamba njani izinto? Yonke into empilweni yakho, umsebenzi, ezothando? Uthando? Hayi, impilo yami mina kahle kahle umsebenzi. Okunye nokunye nje angihlangene nawo. Hayi bo mfana wami. Hayi ma. Wonke umuntu uyamdinga nje umuntu azothu hlekhlekisana naye. Oy. Hayi uthi ngisabhizi kakhulu phela lapha nikhusela. Kakhulukazi ke phela into engiyithandayo nje emva kokuthi kube khona lescandal seCapital. Ngavela yabona kumnandi kakhulu. Awusho. Unjani yena lo mlisi omusha? Lo musha? Hayi yazi dayenza lo muntu. Uba kusikhuluma umuntu ayazi into enzayo. Hlakaniphile futhi. Uyawazi ukuthi imanagement ayihlanganise nalabantu abala ezantsi. Uyawazi umsebenzi wakho. Balansisa kahle nje. So wena unazo inhlelo zokuthi ungayishiya ikhusela? Ngishiya ikhusela ngapha. Ngishiya ikhusela kindawo mina. Sikhuluma ngayo yakho nje le nto leyo ma. Konke ade ngifuna ukukutshela yona ze. Ngiyathemba indaba ezimnandi. Hayi ngenzeka ukuthi kube indaba ezimnandi. Into eyenzakalile ukuthi ngishortlistiwe lapha ukuthi ngihambe ngiyorepresent inkampani eAustralia. Hayi wena. Kunjani? Hayi indaba ezimnandi boss. Mfana wami.